njengamanje njengobulazi ukuthi lolu hlelo lithemba likuthatha nje ukuthi we are representing umjida osestradini ongazi ukuthi mawuvota ivoti lakho liya ngakuphi, ongazi ukuthi iziphi izinto uhulumeni ahamba afinyelele kuzona, ekuphi la akhathala khona okungasiko okusuke kumthini. Njengamanje am joined by to councillor wakawa 10 endaweni yasemngeni municipality ngaphansi kwendawo yaseMpophomeni kuwa 10 okukhansela uMsibi. Mfowethu ngicela ukuthatha leli thuba ngikubingelele khansela uMsibi, sibonge futhi ukuthi ube kanye nathi ohlelweni. Nami ngicela ukuthatha nje ithuba lokuthi ngibingelele ababukeli bakho, ngiphinde ngibonge nje ukuthi ninginike ithuba nami ningibiza ohlelweni namhlanje. Mfowethu siyabonga kakhulu kulolu hlelo. Ngeke ngiqale ngokubuza lo mbuzo, yini ekwenze wavuma ukuzwa kule program ngoba kulesi stuli hayi phela kumanqeqe abaningi abathi hayi mina ungibone yalapha, yini ekwenza ukuthi ukhethe ukuvuma ukuza la namhlanje? Into engenza ukuthi ngivume ukuza kule program namhlanje ukuthi ngi-understanda i-accountability, fanele sikwazi ukuphendula emphakathini. Baningi abantu abazobona nabantu abangakwazi ukufinyelela emhlanganweni bakwazi ukusizwa siphendula ngezinto abasithumeza. Yini ofike wayibonisa ishintsha mhlambe mawufika nje office mhlawumbe ngaphambi usingene emsebenzini oyenzile, yini okubonile ongaka-understand mhlawumbe ungaka-elethwa othe mawusungene officeini wakubona ukuthi kushintshile kunalento oyibukayo? Uma ngabe ungena e-office uyacabanga ukuthi ukhansela uzokwazi nje ukufike uthi nansi into engiyicelayo manje ngicela yokwenziwe ewadini yami, nansi enye into engiyicelayo bese iyahamba yokwenziwa. Ngifike ngathola ukuthi kamasipala kwi-organization esebenza ngemithetho. Okay. Kunemithetho ethize mufika ukuze izinto zenzeke kwiwadi yakho fanele kulandelwe leyo mthetho step by step. Bese ziyakwazi izinto zenzeka. Awuvele nje uthi ngicela umgaqo manje bese ngesonto elizayo kuyafika kuzokwakhela umgaqo. Ikuphi la ubuya khona uyotshela umphakathi ukuthi webafowethu njengoba nani kade ningikhetha ngithe mase sengena lapha phakathi hayibo izinto ayihambi kanjani, niyawucacisela umphakathi ngezinto ezicishe ezifana nalezo? Yes, ngiyayenza. Imihlangano yemiphakathi yahlale ewadini ngokukamasipala nje ngoka-department. Imihlangano kufanele ibe u4 onyakeni, kusho ukuthi njalo ngekota in 3 months uhlala umhlangano, njalo in 3 months uhlala umhlangano. So ungangivumela uma ngingathi kuwena mhlawumbe usushintshile kunendlela abantu ababekhethe kade uyona because inkulumo ehlezi ikhulunywa ngamakhansela ukuthi umuntu basimkhethe. Mawucabanga yini yenza abantu bacabanga ukuthi niyashintsha mase nikulawa ama-position mawungacabanga nje general? Mawucabanga yini? I think mhlambe into eyenza lawo mhlambe kuyaye kuba ama-expectations. Okay. Yeah. Nanokuthi yabo into mfethu abantu abasebenzi. Yeah. Balambile. Yeah. And it's painful nakuthina as ama-leaders. So into eyayenze umuntu abona ngathi usushintshile because kuzofika umuntu, mina-ke ngingazana nabafowethu, kuzofika umfowethu nje umjida asekhathi azofuna umsebenzi. Khansela cela ungilekelele ngento yomsebenzi la. Uthola ukuthi ngengqinamba nami ngikwazi ukumlekelela. Obviously lo muntu uzobona ngathi ngimshintshele. Kanti bekuwumfowethu mhlawumbe esifunda naye ekoleni kunjani. Kodwa manje angisakwazi ukumlekelela ngento efuna umsebenzi direct. But kodwa ikhona mhlawumbe into efuna umsebenzi kodwa idinga ukuthi ku-apply. Kodwa ngikwazi ukuyomngqongqozela ekhaya mhlawumbe ngithi woza mfethu. So ileyo into enjalo ukuba ngathi sishintshile kanti kuneyingqinamba ethize la singakwazi ukufinyelela ngaleso sikhathi. Iziphi inselelo ezibhekana nani nje mangathiwa awube honest ukhulumela amakhansela ukhulumele ngisho kungelona le political party yakho, iziphi inselelo embhekana nazo nocabanga ukuthi thina ezabahlali asi-understand mawukuyiposition yokuba ikhansela? Nami ngiye ngifise futhi ukuthi ngibe electrician. Ungathi uma ungayikhansela ungadesignwa ukuthi ube electrician, ube plumber, ube umasingcwabisane, ube iphoyisa, ube yiyona yonke into. It's like kufanele ngathi ungadesignwa kanjalo ngoba njengoba ngikubalela lezi zinto zonke social yinkinga ebhekana nawe ekhansela direct. Fanele ukwazi ukuthi ugesi mungekho, fanele ukwazi ukuthi ugesi ubuyise noma kuthiwa kugibelwe nesixubeni. Yes. Mangabe uqhuma istamkoko kuyenzeka mhlawumbe uqhuma istamkoko ngo3 ntambama. Yeah. District mhlawumbe ayikho mhlawumbe isebenzele eMaritzburg ngeke sabuya ngala eMpophomeni. Yeah.
we are expected njengokhansela ukuthi akwazi ukuthi indlu igijima ingene endlini yabo sazi lo whereas ungeke ukwazi njengokhansela ukugqoka amabhuthu yobhusha awunayo equipment yabo kodwa yabo izinto ama expectations ayebe makhulu kakhulu okay